manzozo Joselinda beshisayo Nomisimos manzozo Ngibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathandi bomculo maskandi kule channel ke ekulethela zonke izindaba ezifika ngaso ke isikhathi kukhalwa ngomcimbi wakhe ke lapha na ke ubhodi ke umcineka uxolani ke umfowamcineka kuthiwa ke lo mcimbi ke uyabandlulula ngempela njengoba ke abalandeli abaningi bengababoni ke amaqhawe awo noma abaculi bamaskandi ke abaningi abangekho ke kuona ke lo mcimbi eyipucuzeko maskandi festival kanti lo mcimbi ke ujwayele ke ukuba nabaculi ke abaningi no almost bonke abaculi basuke bekhona kuona ke lo mcimbi njengoba abalandeli bekhala ngalo ke igcwamelisha ukuthi ke abaliboni kuleya lineup ke kanye naye ke lapha na ke ofihla isikhwele baningi nje abaculi abangekho kuleya lineup ke abakhala ngabo ngempela ke ngambe ukuthini ke mbukwe lapho ekhaya ukuphawula kwakho mayelana ke nawo ke lo mcimbi ngokushoda kwabaculi futhi ke nabalandeli bomculo maskandi sebehlukene phakathi ngempela yayo khona ke abathi ke abayi ke uma ke labaculi ke abashodayo la kuyilineup bengekho abanye ke bathi ke siyakhona noma ngabe ke khona ongekho kodwa khona sibheke khona ke kuyona ke lepucuzeko siyabonga Angizanga ngokulo mina ntombi ngizofuna uthando no manje ngiyasabala ubaba kuneka angizanga ngokulo mina ntombi ngizofuna uthando manje ngiyasabala ubaba kuneka lapho ubaba kuneka lapho manje ngiyasabala ubaba kuneka lapho